Hayi ngiyahamba. Ngiyahamba. Labantu ngikhule nabo ngiyabazi mina kubona labo. Laba sebenokuthenga amabhodlela abizayo ngobusuku bavuke bahlobise ngawo ngakusasa. Lokho kuba ubufakazi bokuthi amaphutha abawenze ngobumnyama wabona noma sekukhanya. Lo wesifazane onobuhle mngaka wayesibuko sendawo mabesho mama. Namhlanje ucula ungangi umhlabelelo kaDelilah. Akazenzanga ke nokho izinto zomhlaba. Umntombi bakhe ayisevikela iminyaka engama20 bathathwa ngosuku nalapho ngingavunyelwananga. Umbuzo usuthi sithini isabelo sempilo uma kuyigugu leminyaka uzophucwa khona ngendluzula ngenkanuko nje yesikhashana. Ngibona inzipho nezinkophe kodade zibaleke kakhulu okudlula izingane zabo. Ubugingqigingqi seqidumbu mihla namalanga nginentombazane ebangwayo. Uma uthando luyingxenye yokuphila pho kungani kumele kube khona abafayo. Wayeshaya amakhanda esikoleni lo mbone welumgwaqo ngoba naleyo ungeyafikayo. Zithula iphathimandla ngoba ihambela kude nezingane zabo. Ingakho kulula ukwenza abakuthandayo kulabo abafikayo kulelizwe. Mhla kwakhona ingane kamongameli ebheme unga kuyoba khona okwenziwayo. Kungcono la ukhona ukunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi izimbila iholwa emhlophe phambili la ulibhekise khona buza bazokutshela abaphuma khona. Hayi ngcono kakhulu la ukhona kunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi izimbila iholwa emhlophe phambili la ulibhekise khona buza bazokutshela sebephuma khona. Phosa amehlo ngaphesheya. Uzobona amaliba kwesokhohlo uzobona wesifazane ogqoke ezimnyama omebuqamama. Uyalayithi langabe liyanqaba uyalayitha liyanqaba uyalayitha liyanqaba. Uzilele indoda yakhe ayithengele izinkabi ngoba efuna ukuthola imali kanti phela ungasikhohlisa thina uNkulunkulu ngeke umqambela manga. Ukuthemba umuntu akukaze kwaba yiselihle ngisho emadala Judeni. Buza uJesu ngoJudas, ubuza uShaka ngombopha kaSithayi nangodingane. Nawe ngiyakubona uphilile kahle emoyeni. Abantu abakulahlile wena owenza iphutha lokuyitshela ukuthi banawe kwasekuqaleni. Manje ngathi ubungayitshela nalabo besifazana abafuna ukushiya amadoda ngoba bethi bakhathele bona. Ukuthi kungcono la abakhona ukunala abafuna ukuya khona ziyathuthi izimbila iholwa emhlophe phambili la balibhekise khona. Ababuze bazobachazela kangcono sebephuma khona. Batshela ukuthi wonke amadoda ayafana, sonke siyahala. Ukuthi siyakwazi ukufihla lokho masisanda kuthandana, kodwa siyakwazi futhi ukushintsha uma uthole wesifazane obona ikusasa kuwena kusayi namhlanje. Ofuna indoda engenamaphutha ke, hayi akayakhe. Kungcono la ukhona ukunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi izimbila iholwa emhlophe phambili la ulibhekise khona buza bazokutshela abaphuma khona. Into engixoshe ekhaya mina ile inkondlo enginokuyibhala zingibela ithuna ngisaphila. Osekungishayisa ngovalo ukuthi niyofakaza nithini ngami ngosuku lami lokugcina. Ningangincomi mina mangifa. Ngoba ngesikhathi nginitshela ningishaya indiva nginichathazela ukuphila ezami izinsuku yincipha. Nikhetha ukungahlulela ngebe ngikugqokile nakhohle ukuthatha okunganisiza. Sebenzisana amathalenteni ngendlela efanele. Niyimpendulo yemthandazo eminyaka yabazali benu asebekhale kwanele. Lo mfethu ombona lapha wayedlala ibhola enenkosi phakathi namhlanje umexoxela ngamathuba wayeke uchaza zakhali. Ezintweni zonke bengayishintsha ngempilo yakhe yena wakhetha ukushintsha amantombazana. Umesho uthi ucoach wakhe wamfundisa ukuthi angahlulwa umunye umfana. Manje nasekhaya usenokuvukwa isilwane emebona izingane zakubo iphumelela kuqala. Lokho kuyachaza ukuthi kwesinye isikhathi sinokubhidliza noma sithi siyakha. Yeke ukukhala. Akulula kodwa zama. Ontanga bakho bayaphanda. Yenza. Inkinga yakho wena uxoxa kakhulu kanti manje akuona wonke umuntu ofuna ukukubona uphumelela. Engazi ukuthi la ukhona kungcono kunala ufuna ukuya khona. Ziyathuthi izimbila ziholwa emhlophe phambili la ulibangise khona. Buza bazokutshela abaphuma khona. Umncedi.